umuntu, because nabantu abanemali, obhuti Double HP, obhuti Jabulane, obhuti Ricky Ricky, you name them, unemali, awunamali, uzohlezi ucindezelekile. Exactly, yes baba. Uyabo, kubalulekile ukuthi si-check-ane. Ngase ngathi ithi ngenza i-awareness, because akusizi ukuthi ngikhulume nabantu ababili, abathathu, but if I can do le distance le, I think I can grab at least 50% ye-attention e-South Africa ukuthi bangizwe, and then laba abawu-50% bazokwazi nabo ukukhuluma nabanye lenye 50%, up until i-South Africa yonke iba aware ngale sifo lesi. Wonke umuntu esimela ngey'nyawo, si-check-ane, sibhekane. Ngicabanga ukuthi izinga labantu abathatha imiphefumulo yabo, because akukhona ukuyithatha umphefumulo kuphela, abanye baze bangene otshwaleni bebalekela sona lesifo, abanye bangena ey'dakamizweni bebalekela sona lesifo, abanye sikhuluma ukuthi bafo ekhaya uyasebenza, mhlawumbe unabo ma-20 years esebenza ubaba wekhaya, njalo uma edlula udlula ethaveni mekuya emsebenzini, akafuni iy'nkinga zasendlini, ufuna ufike ese-right. Is trying to forget all those problems. Forget all those abhekene problems. Nazo. Mhlawumbe akasidlule lapho bhuti nje, sibuye siqhubeke. Ngisafuna ukuthi singene kahle, singaze silule kakhulu, ngoba ngifuna ukuthi singene kule ngqikithi yohambo lwakho-ke now. I believe ukuthi umlaleli la ekhona now usayithola inhloso yale work, ukuthi it was all about i-awareness. Ake sikhulume Ah. ngayo-ke uma sibuya nje after the break. Okay, ngiyabonga.